into ewenza ukuthi ube namandla ukuthi uhambe nawo lesi sifo. Yes abazalwane. Azange akushiye. Zange. Namhlanje abazalwane ngifuna ukukhuluma ngento eyisolo phakathi ebandleni kaJesu. Sebesindisiwe abazalwane iminyaka. Ngoba phela abazalwane abasindiswe iminyaka bacabanga ukuthi ukusindiswa kumnyaka kusho ukuthi uphelele. Futhi usindiswa iminyaka emide kusho ukuthi awusoze wawa. Kanti phamisa kuwabona laba sebesindiswa isikhathi eside. Yima laba wayo. Wabese besindiswa manje. Bazalwane into yevangeli iyapheleliswa. Yeza bazalwane. So la yelili izolo esinamaphondo. Izolo zohambo lensindiso ukuthi zoluyekile. How? Yebo. Kwethembeka. Abaningi bashayiwe ukwethembeka. Barashayiwe ukwethembeka. Balakhona endlini kaNkulunkulu kodwa basathembekile. Ngoba othembekile akayenzi into ngokuzwa kwakhe. Wenza into kulo athembeke kuye. Wethembeka noma izimo zingafuni. Wena yethembeka. Asikho isimo ntokozo esihle esokwenza ukuthi wena uthembeke. Hayi asithembeke bazalwane ngoba nakukhona okuhle. Yebo bazalwane. Sithembeka kukubi. Kungahambi kahle. Kodwa sethembeke. Kulo sethembekile. Phela bese besithembakala. Kodwa kunendoda yamadoda eyasilanda ezolweni ukuze sibe ngabani. Sibe kule kingdom yombuso kaNkulunkulu. Kule kingdom yombuso kaNkulunkulu bazalwane kuphila ngokwethembeka. Ukathembeka esiya seyikhaya. Esazi umzalwane ahambe kalula indlela yonke noJesu wakhe. Angeke khonakala intokozo uhambe kalula ungathembakalanga. Ukwengathembeki uwugile lokuthi ungahambi. Akajimanga yini? Akuzakhathalele. Thembakalani. Thembe. Manje. Othembekile. Endleleni uNkulunkulu utholakala ehlupheka. Ahlushwa ukungathembeki kwakho. Vele yena ayanda uNkulunkulu wethembekile. uNkulunkulu kwakhe kuyamphoqa bazalwane ukuthi yena athembeke. Ivelo kaNkulunkulu uNkulunkulu yemenza athembeke shabalala. So nabakhe ulidele ukuba bathembeke. Yebo. Ungathembeki kuvula umnyango ukuthi amadimoni ewahlula ngo-29 bani ahluke namhlanje. Yini ndaba uzazi ngathembeka. Awuphindi nasonta ulati namadoda uthembekile la. Abazalwane namhlanje abathembakalanga uNkulunkulu. uNkulunkulu esethembekile kubo wasiveza. Phela ukuyiveza kaNkulunkulu hayi ngoba kufanele. Kodwa uNkulunkulu Dr. usivezile ngokuNkulunkulu wakhe empilweni yakho. Wena yindaba ungathembeki. Ungathembeka kube isipho. Thembeka sibongile akabheki inkinga. Akabheki izinto adibana
ekuhambeni lensidiso ukuthi mina angazi ama-2000 nowonto ozobafike nomoya mubi kodwa ngazathi into nento yakhona inomoya wayo. Yabona yafuna ukuthi-ke ukuze wena uthembele kufanele uhambe right. Akusiwo lokho bazalwane. Uwathembeka ukuze wethembeke awubheki izinto ohlangabezana nazo. Wena azithi zikushaye uqhubeke wena. Welungise impilo yakho ngoba kufanele iphelele kuNkulunkulu. Ngeke yaphelele impilo yakho. Ungathembeka. Thembeka. Iringi umshado. Ikhona. Isivumelwano sababili. Ukuthi kuthiwa uJesu uthi iringi ungayifaki. Iringi ngeke ibe khona singeke isivumelwano. Yabo? Nje ufaka iringi yomshado isivumelwano lesi. Isivumelwano salapha emfundisweni. Angazi umfundisi waseReformed Church. Nasemqamelo Church. Ukuthi sithi kodwa isivumelwano gogo sakulelizwe leKingdom. Kuthiwa umfundisi enshadisi. Kuthiwa uyozinife. Uyohlukanisa ukufa. Ngibophe ifido lesonto sithatha. Akhiwa. Lezimo ukuthi ziyoba inkulu yini. Kuthiwa niyozihlukanise ukufa. Ishinge kwaNkulunkulu phambi kwenu naphambi kwaNkulunkulu wasezulwini ukuthi nina kumele lesifungo lesivumelwano le-agreement eniyenza namhlanje nize nihlukanise ukufa. Awukwazi shabalala ukuphuma uyojona ngoba wena usesivumelwaneni. Abasesivumelwaneni bephila kuKingdom kaNkulunkulu abajoni sezikhona izinto ezithi bajone. Noma nesizathu esi-125 awukwazi ngenxa yesivumelwano. Sivumelwano. Ey'shadayo ziyesivumelwaneni. Ey'shadayo ziphile sivumelwaneni. Noma ngafika uswahla lensizwa awutshintshi ngoba wena umuntu wesivumelwano. Wethembeka esivumelwaneni. Noma yena angasathembakalanga wena uyathembeka. Awudingi ukubona umlingani wakho ukuthi yena akathembakalanga. Ulungisela abasezweni athi lento ayenzayo nami ngiyakwazi kuyenza futhi. Awuthi ngiphumele nesikhwama esincane. Awuphumi nesikhwama esincane kulelizwe kulo mbuso weKingdom. Wena ukwethembeka ngoba wena umuntu wezwi kaNkulunkulu. Abezwi bayathembeka. Nalapho sesivumelwano. Nina noJesu wami. Savumelana. Hayi ngavumelana ngani? Asenjalo. Abavumelana noJesu wabo gogo bayathembeka. Bathembele esivumelwaneni. Benze njani bazalwane? Uyazi ukuthi ubuhle kwakho ngokuhamba noNkulunkulu ngebonakalo uma ufeyile ukwethembeka. Ngoba lesikhathi zikushaya wena wethembeka. Ilesikhathi wena udumisa igama lakho. Abasezulwini bayathokoza ngempilo yakho. Ezulwini bayabona ukuthi kusho ukuthi lo usomo wethu ngempela. Ngoba ezulwini bahamba ngokubekezela. Wena ongathembakalanga awusiye wombuso wesizwe. Umsomo. Akathemba. Asiyeke izono ngoba siyela sikhona. Ngenxa yesivumelwano. Sasifike kulelizwe saba nesivumelwano noJesu. Senza njani bazalwane? Saba nani bazalwane? Sesivumelwano. Sathola ukuthi okay kune-Kingdom kaNkulunkulu. Kuphilwa ngevumelwano.
basangena ukuthi mama ngikukhumbula phela ngeke ngikhulumele wena ukhona isatanist engazazi isatanist engazazi lithelele isatanist elizazi enesivumelwane embusweni wokumnyama before aphasele sivumelwane kuneminikelo ayenzayo shabalala a sacrifice azafikela usathana athi yabo manje bawufuna ukuthela hamba unikele ngobani ivamisa masofuna ukuba isithejwa embusweni kasathane kube isathane singahambi lelinye ehamba lodwa egwini imoto le kuzibala ngegwini imoto ewisa abafundisi abadumile nalo wakushela wena wathothwa uso isathanist ivamisa wegogo isukelelo sathanist laphasa yonke into isathana thayilets lathi hamba obhishisi umshado wabantu obhishisi hamba yobahlukanisa abahukela abantu bahlukanisa hamba yomkhipha loya hamba mkhipha phuma hamba yomzali ikwenze ngokwethembeka ngezo bazalwane eselithi bulala-ke umama nombaba yabona wabulala baba sengizokuyeka ngikunikeze lo nalo uthenjwe or ushade nosathane ube ne-covenant nosathane ube ne-covenant yombuso kumnyama ithi le nto wena noma sophila kulelizwe jabalala wena usathane ohamba ngenyawo ngoba ngekho ngashada nosathane angabe usathane ohamba ngenyawo. Amen. Abazalwane abafuna uNkulunkulu avule inhliziyo yabo ngabo athethe nomasuku. Amen. Kanti ngingubani ize ngithandwe kangaka yizulu. So ukuthanjwa izulu edoda nezulu phela ukukhumbula ukuthi usathane uthatha into zasezulwini. Izulu likhona izinto elifuna uzenze wena wedwa. Funa uzenze ungakholwa ngeke wani ngeke ngiwesivumelwano. Amen. La shabalala basenza bangabheki isimo sabo bangabheki isikhathi. Basenze nje ngenxa yokusho kwezulu bazenze. Ngoba bona babesivumelwano. Abesivumelwano. Abesivumelwano. Bazobe bangafunanga umhlaba futhi. Amen. Abanye bazobanjwe ngamandla bazokona uNkulunkulu. Abanye bazohlekesela inyembezi bekhumbula uhambo labo noNkulunkulu. Beqonda imfihlakalo ukuthi kube bekade enganako. Impela ngaba badlulanga lapha nalapha. Nabo ungabahlalisa phansi ubizwe umsakazi weredio edumileyo nobiligwa FM uthi akaqhaza story sakhe akahluleka isichasa. Uqothi into eyodwa ukuthi ukwethembeka kwakhe sivumelelweni uNkulunkulu wasezulwini wathembeka empilweni yakhe. Wena uNkulunkulu angeke akuveze ukwethembeka kwakhe kuwe ngenxa yokuthi wena awufuni ukuba wesivumelwano. Dala wena uNkulunkulu afuna ukuba wesivumelwano wena madimoni akhiphe esivumelwaneni wena uhambe eqela into esivumelwano. Usaso dokotela mfana wayumnasika kakhulu uwesivumelwano esisonsikana uma wakho kadinga ukuthi avumelane noNkulunkulu ukuthi akaphuzi uzonamandla futhi akazobeka impuco ekhanda kaSamson ngoba uSamson ungumnaziri kaNkulunkulu. Hayi lo ngekho amakhathi ngalezo ikhathi wayekhona amabham what kodwa sanga futhi ekhathi waba umnaziri wasehlukanisela uNkulunkulu. Bemtshela laba izolo ngithi uhamba noNkulunkulu sibongile ukuhlukanisela uNkulunkulu. Ngithi thina siwusebusweni kaNkulunkulu kule kingdom kaNkulunkulu
abantwana bashabalala. Bekubona umntwana sekhosini eGroup. Umntwana sekhosini yaKhashi. Umntwana sekhosini akashadi nabafana nomuntu kaZani, umuntu ongasiwa sekhosini. Abantwana basekhosini bashada nabasekhosini. Wena usekhosini kaNkulunkulu ophilayo unini manje wonke, kodwa wena ushada nabeswe. Wena uhaleliswe wena. Lithi lento awakabi wena uKhindwa. Ukuthi yebo, uNyanga akaqualify uNyanga. Nonyanga ngasikhonkothe batshela isuku hawu akaqualify ukuthi lokufuna indoda ngaphandle kokufika ensindisweni vele seyikhona. Lo esimlungisa ukuthi ahlale naye. Ahlale kahle noJesu. Awuqualify wena wehlisa umbuso kaNkulunkulu ngekungathembeki kwakho. Uhambe uyolulaza inani uJehova kuthenge ngalo nesidima sasesizwini. Uyovulela abafana ngaphandle amathanga kanti wena wasekhosini. Awu, kathula bazalwane. Amen. Kuhlula. Akusho ingcebo wasekhosini. Mina ngasekhosini bazalwane. Amen. Ngasekhosini. Abantwana basekhosini bawushabalala ngithola ukuthi ke uma kunemicimbi badla bonke. Abadli ngabantu basana. Abantu uma kwenzeka lo umntana bani lethi thu umntwana bani esumntana bani ozalele ekhosini athathe umuntu kazale ngaphandle. Nowe umntana azolobola. Utheselobolile esekhosini bamthela. Ngenkomo ukuze abuye azokwazi ukungena ekhosini ukuthi abantwana basekhosini babazi adena. So angathewanga inkomo ingahlatshwanga ingapithelanga igazi akaqualify noma eshade nendodakazi yasekhosini. Laphala lachitheka igazi lenkosi yethu Jesu. Sathengwa ngegazi eliphakemeyo thina abazalwane. Sathengwa ngenani eliphakemeyo. Sathengwa ngenani eliphakemeyo. Sathengwa ngenani eliphakemeyo. Abathengwe nje behlelele basekubili bathengwe ngenani sabanye. Wathi sonile kangaka walengaye Kalvari injongo yakho sobala ukuba sikukhonze. Wathi sonile kangaka walengaye Kalvari injongo yakho sobala ukuba sikukhonze. Sathengwa ngenani eliphakemeyo. Thina sathengwa ngenani eliphakemeyo ukuze sibiziwe ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Sathengwa ngenxa yokuthi sithengiwe asiqualify thina emotweni esisipinayo. Sithi thengiwe thina sakasekhosini. Umntwana sekhosini akayi emotweni esisipinayo. Inyanga yokuGroup abayi njengoba ezinye sesiqalile nje zidile kuzoza bobani bani bazobetshana nestandard oil uwisomjayi thina sithengiwe bafowethu. Hayi sithengiwe bafowethu, sithengiwe madoda bafowethu, sithengiwe ngenani eliphakemeyo. Sesihamba siyezwa ukuthi asisabona abanelizwe noma sengene eShoprite sekuvuka inkukhu. Kuvuka into yasezulwini phakathi esibhakho phakathi babelungu abamhlophe bembuke bembingelele kodwa kuvuka into yasezulwini. Into yasekhaya lena ngenxa
sebuya ngoJanuwari uNkulunkulu ukhumbule ekuthengweni hayi thengiwe thina and then ukuthenga kusenze sabona yonke into ngesemlodi ukuthi hayi le siyafana ngoba thina sikwazi ukuyenza wena uphethe stress hayi debheni ngiyazana ungahamba nabantu abangakhona edebheni sibikinikiti ngithi mina wangambona umntana sekhosini hamba nabantu abangakhona esuke eThekwini asifana ngoba ayeGoli ahambe transporting nabantu abangakhona kodwa ehambe cabanga amadoda akhona ngamadoda umntana inkosi ulalele nje uqala nje uhambo ongaka uhamba nabantu abangakholwa eThekwini lephethe amabhiyawo namakhula boxa wena nejuice yopick up nejuice Kevin entry. Uthe gobros khona ufika ungadakwa uqabanga uthi mina egobros uyofika ungadakwanga na Amen. hayi athina ngasi ukuthi ngiphila noma ngabawasisi yabantu bayakwazi bengakazi kaphela uzobabhora endleleni uzokwenza into zakho bangakhona ukuzenza abaphulekile uzokwenza bangakhona ukusuza ngendlela abathanda ngayo abakwazi baba noma ngikwazi besempini so bangazane sona ngangithenga into eduke ngayo mangakhipha isibhengezo kumele sifika sakamasipala afundisi azangidukela athi hey abambishopi ngoba njengoba kushiwe ebhodini bishopi awukhipha omthembayo lapho ngeke ngithi bebani izindaba yami uma kunje ngokunje abantu abangakhona bazokwazi ukuthi phila ikhulile ngoba ngikade ngafundeki nje kwasho mama Sibongile wakhala mama Sibongile womzalwane eyincwadi engafundeki wakhala vele sasabona ukuthi yazi beka thinsiko beka incwadi engafundeki jamaa wena phela sabalala uhamba kwethu babona ba nabantu babo habiso lwakhe so kumele baze babone ukuhambisa kwakhe ngoba lithi umhlabelelo udlulise njalo ngasekhristiyanweni wena inhlupheko ishintshile ngikhuluma nawe namhlanje sekushuka kwakhe wena inhlupheko yakufundisa ukuthi uyinake wena sifunde silanga inhlupheko yakhe yaqalangisa nje wena ukuthi umuntu Amen. abanye abantu next ayina inkulunkulu uzobona uzambona unkulunkulu nomusa bahambe eGrace hamba kuleGrace yabantu abadala nayo ngoba iGrace yasesibili iyakushintsha hamba eGrace Amen. iGrace yonke into ikhona kuphuka nje ngeGrace batshela ukuthi i-transport i-transfer unkulume ngomlomo wathi ngize eGrace doctor ngenxa yesivumelwano asikhweshi asindawo hayi ukuthi azikho izinto ezithi singabheshi zikhona kodwa ngenxa yesivumelwano siyenza Amen. understand yini isivumelwano niyasazi isivumelwano yebeza ngithunjiwe na bangaka abathunjiwe uze wabona kancane emkhathini ngoba indlela engayo hayi ngathi ngivakashile bafowethu imvula enkosini kamnandi kukhole kamnandi vele besiyilinde Amen. nayi imvula evela phezulu so you thinking yabuza phela Ayikho.
Bazalwane. Bazalwane. Amathina nje khona ngathi akule ngqokeni. Khanyani bonke. Lokuqhula. Yazi na Dr. Ngofo. Beniza lapha. Say wena ngagoku isihlobo sami lobaba bakho. Mina bengiza la. Ngabuyele endlini. Izolo ngithenga ibhudo wahamba ugesi ngaphinde ngabuyele ebhudweni. Ngenza zonke izinto. Hamba ubheke khona amasakatsaki. Ubheke ukuthi abantsakansanga khona yini. Mina ngimele izinyawo njengoba ngimile manje. Amen. Mina ngisotsha. Amen. Sotsha lenkosi ngiyofela khona. Amen. Yebo. Uweze masokungaba sazo usizwe baluma kwasePitori. Ongakazi sizikhuluma ngani nje ujabulile. Kodwa siyobona mhla shone wena. Kuthiwa yikhike yokwenzeka umuntu basePitori engakafiki. Uthi wena azange uthembele uNkulunkulu wakho. Amen. Yingakho ngifile kokhamba kubantu basePitori abaphambili. Ngimukele nini asakwazi amadlozi emazalwane uma usindiswe ngama phela uyakhulethele Nkosi asakwazi ukufile yile nto yenzayo ugaragathi uthi masofile ufuna konke kube njengalowo ungagaragathi angakwenzela isizwe. Ingakho mina ngikhuluma iqiniso esontweni ngibona ukuthi inhliziyo ibuhlungu ukuthi ishabalala ngesiphi inkomo kamama inkomo ikhishwa ngoba intombazane idukekisana ntombi imvakaza ayifakwa ngisho nomuntu osofaka i-emblem usobona ukuthi une-emblem unenkonyane nayo inkonyane uhamba nayo ibhakaza ifakwa intombi sokumamane lento ngizoyisho mina anginandaba bese ungafaka phela wake yafaka esisho lesi lalo umuntu akuthola usisele say it or leave it. Up to you. Nice ibhakaza uyifaka umakoti ibhakaza shabalala baze babopha ifile esathi umfundisi akekho umuntu onelungelo lokuvula ibhakaza ngaphandle komnyeni wakhe athi umfundisi indoda yakhe ayivuli ibhakaza ithatha isikhathi sokuvula ibhakaza akathi uthatha isikhathi ivula kancane oh mama bathi abayaziyo hayi bangayazi lendaba abayaziyo bayasho bathi abayaziyo ize ithi amen ayini esathi ukuthi simukele kulelis amen seyabonga wono mntwana onganamntwana walesibongo nono mntwana walesibongo sepa asikulesoyisho kodwa sitshela ivali ibhakaza ifakwa yintombi iqothoze seyamnyenwayo phela umakoti loyo nathi singumakoti ujesu wethu sobe siqothoza sishaya i-green marsh siyakujesu sikothoza namnyeni wethu siyoshada nenkosi phela yevunduludeni siyoshada nenkosi umshado siwamadlala umakoti ungena ngathi akafuni eholweni noma ngabe unamagwegwe ngathi ukho ungena ngathi akafuni eholweni ahambe kahle umakoti aye umnyeni wakhe ahambe kahle shabalala uyaqothoza makoti ihambe makoti aye umnyeni wakhe nesibangela ihlazo
Sintolo. Nakuhamba ntombi hamba. Ikhekhe liyofika uyokuqala. Kodwa phela siyasiko. Indawo. Yonke indawo. Zaba la siyaphumela. Yonke indawo. Zathiko. Ithiko. Ayonke indawo itshelesiko. Amen. Ngokumthetho. Kuthiwa abayaziyo lesifo. Amen. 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 Nansikele esikhotheni. Angenza gqokisa uDepik ngimisele. Depik. Uyazazi ukuthi ngiphatha njalo mina ngale. Sangene ngiphethe ikhanda. Ngazi noma ngigqoke overall noma ngigqokeni. Angazi. Overall. Yabona ujabulisa. Shado intombi nensizwa uyajabulisa. Amen. Sithi kwakuhle kwethu sithi ya. Ya, kwakuhle kwethu, kwakuhle kwethu, kwakuhle kwethu. Oh. Amen. Komahlephe. Indaba mahlephe balungu. Amen. Angike. Amen. So yabona. Amen. Thembe. Thembe songafana, ngithi nawe yasho. All right, so far I know that. Vela la umfana nasi, umfana ngawo. Amen. Ayike ngifake vele basi. Ngasefaka ukukasi. Amen. Ngokumthetho, nto. Amen. Esimbakazi yakho. Amen. Siyabafundisa nje. Nalaba vele. Nalabahlala bonke basiyabafundisa. Ajika bhilisa umfundisi. Ngisojayela ipeperesi. Ihamba kancane ibhakasi. Bengifisa intokozo ngimvulisa imbhakasi. Amen. Manje Mbiza kodakoni leyothi namhlangela mancane. Wedakoni uzobonakala okumele akhoze. Namhlangela mancane. Wedakoni uzobonakala okumele akhoze. Ishalusha. Angazi so. Noma wahalela ngeSaturday kuma Sunday school. Wakhumbula iGetsemane esiphekele. Ayasazi. Ngoba amen. Masekuthiwa khisha uphusha. Amen. Athi mama vele ududle yashaya. Hawu siyezwa ngayikoni. Amen. Hayi vele siyasangana. Manje ufuna sigijime sesiqala umcondo liwagijima wenzayo koqala isizwe. Wagijima ekhathini yabantu. Wagijima emngcwabeni wabantu. Wena manuma aphela lapho ngalachoya. Thina sikhuluma la. Amen. Tebe bamanazi la athi ukudokushithile wetebeli. Yabona into ekwenzikuseni wangakuthola ukuthula wafona wazwadlula ushoti. Abe kufishana ngathi jelebhele lapha ya wena wathembeka. Thembeka njalo. Amen. Yeah. Thembeka. Amen. Siphila ngokwethembeka shabalala. Thembeka. Yebo, thembeka. Thembeka. Emzalwane. Amen. Thembeka. Amen. Sifundisa ukwethembeka. Ngokuncane. Amen. Kuze uthembeke okukhulu. Ngeke wethembeka okukhulu ufike uthembeka okuncane. Ubani manje lokho enkulumasana? Ujabulile noma bezwe le? Yithi sana. So
ujabulile ngiyasaba ukuyifakazela ukuthi uthe fika lapha esontweni wathi angijabule ngoba ngithi umuntu wahamba ekhaya seshoda nje si fanele ujoyine bomama shoda princess umuntu wazile ukuthi aye ekhaya abanomsale siya kunokuhlala ungakhishelanga ngisho izamba ngasebhedi mama ngibona Izambane. amaza ngithi khona ahlanganise nokoloni noma baqandise ebhedi afika kufanele abantu abadala bazoduduza babaqala kodwa yabona iy'manga zenkosi kwethembeka kwakho jabulile kokwenza umlelelo ube umisisoyo so injalo nje wena ofanele uhlwe loyo mjida uyongena la senele okwifido losebenhlahla yabona yanga yabhala abashamandebele yabhala yindaba bhali uMatima yindaba kuMatima ukuthi wena owethembekalanga ubona yonke into uNkulunkulu ayenzile empilweni yakho wena ubona bekufanele ubona bekufanele ubona bekufanele ubona bekufanele ubona bekufanele hayi abaningabi lakusenzo yibobodwa abahlala bakujelanisha ama-snacks abantwana yes kuba wena mfana kuwe ngayisi tuka uphume emkhubeni yaleliswe yalapho esitanda thona ukuthi abafana bakhona bangaphumeleli babanjwe utshwala phuma Thembe asifundiswe ngoba kudala ukuthi alifuna kodwa ukazilenza Luka 16 verse 10 yeah Ngoba Luka 16 verse 10 Othembekile bokuncinyane uthembekile bokukhulu othembekile omjani bazalwane bokuncinyane ithi ke into shabalala yikho into ithatha kancane yebo omalungile bokuncinyane kalungile nabokukhulu amen ya asijambela sifunde uSambulo 2 verse 10 Psalm 2 verse 10 Psalm 2 verse 10 Ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho bheka uSathane uzakuphonsa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi thembeka kuze kube sekufeni wakunika umqhele wokuphila alright umqhele wokuphila uthola abantu kanjani abathembekile umqhele wokuphila uthola ngoba abathembekile uthola abanye ukuhlupheka awutshela wena urate uthola umqhele wokuphila alright ake ngisho ngesizulu ulungele yini wena ukuthola umqhele wokuphila bayingathi manje wena umqhele wokuphila wathola abantu abathola ukuphila basho bathi bahlelela amadoda aselawini abantu abazothola umqhele wokuphila ngathi bahlelela amadoda aselawini yabona ukujula kwenu kuyanshaba kwenu ngithi mina wena welungele yini ukuthola umqhele wokuphila sizogcina ngayo isambulo asifunda abaseKorinte kokuqala eSakhiwo 4 verse 6
Manje wona sekumele ubuke mina ngale camera yakho. abaseKorinte bokuqala isahluko 4 verse 6 lokhu ke bazalwane ngikuguqulele kimi naku-Apollo ngokulinganisa ngenxa yenu ukuze nifunde kithi ukungeqisi kokulotshiweyo. Ifunde bani uShiphawu ingeqisi okulotshiweyo. Yeza bazalwane. Kusho ukuthi okulotshiweyo ulotshiwe. Siyama nje ngoba lihlala phansi mfaka. Yabona sendiba izingcebo kushumayela. Injalo nje. uJames uJakob James akubeli ufundile James 1 verse 12. Jacob 1 verse 12 Ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni. Ubusisiwe umuntu owenza njani? Okhuthazela. Owenza njani Dr. lapho nodudu? Ayayidinga isihlobo sami. Baze banibona phela uNtokozo. Ubusisiwe umuntu onjani? Okhuthazela ekulingweni. Ngokuba esevivinyekile uyakwamukeliswa umqhele wokuphila. Uma uphasi class yokukhuthazeka ulingwa ungagiva. Uma soqedile ukuvivinya umukeliswa ini? Umqhele wokuphila. Umqhele wokuphila. All right. Izaga 3 verse 3. Izaga 3 verse 3. Isihe neqiniso makungakushiyi kubophe entanyeni yakho ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho. Isihe neqiniso awushiyi. Sambulo 2 verse 10. Sambulo 2 verse 10. Ungesabi lokho oza kuhlupheka ngakho. Bheka uSathane uza kuphonsa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Siyahlala phansi. Self-focus bombilisi. Jesu namandla uyangibele Lezempini Jesu namandla Jesu Jesu namandla unezinto ekumele sibheke. Shabalala mamshabalala santi. Unezinto ekumele sibheke. Esikhona nakusambulo bazalwane. Ziwu-3. Lezi zinto sibonile mbuli zishaya abaningi. Uma kuthiwa ungesabi shabalala. Beke kube khona igama elithi ungesabi ukusaba kungekho. Akushiwo ukuthi kuzovimba ukwesaba. Kodwa ukuze wena wephunyuke ekwesabeni kumele ubambe ukuthi ungesabi. Yena bazalwane. Umuntu okuthiwa unesibindi akusho ukuthi ayikho into ethusayo kodwa yena akafocus kule
asebenzelwe isinidi sakhe. Yayibona? Into wena akuphili ukuthi usindisiwe, kodwa into ekwenza manje ngathi awusindiswanga. Kunezinto wena obeka amehlo akho kuzo. Okufanelanga ufocuse kuzo. Amen. Wena. Amen. Yebo, sishiwo sami. Ningesabi ngalokho nizohlupheka ngakho. Usho ukuthi khona izinto ezofikela abantwana baNkulunkulu zokuhlusha. Kodwa abazophumelela abangasabi ngalokho abazohlupheka ngakho. Ngathi uDavidi ngathi wayebambele ibhayibheli ungesabi ngalokho ozohlupheka ngakho. Bekufanele ukuthi lo usathane akuphonsa noma ngani. Wena ungesabi. Yebo bazalwane. Ngoba wena usazethembanga amandla akho nezikhwepa zakho. Methembile. Uthi uPaul Paul gogo ngithembile leyo nto. Ukuthi lo umsebenzi omuhle phakathi kwenu. Uye ozofeza uze kube sekupheleni. Ukhona umqali walomsebenzi. Uye ozofeza. Ukhona umqali uhambo lesindiso wena naye. Uye ozofeza. Someone alokho ozohlupheka ngakho. Usathane lethi zihlupheko awesabi. Uthi izihlupho zakuleniswe asikho linganiswa nenkazimulo eyakwephula bawufike ekhaya awesabi. Eselithi ngoba uyophonsa abanye entilongweni. Ukube nilingwe izinsuku zibe 10. Kuthiwa 10 silinganiso gogo. Ukhona abangeke baze bafike ensukwini ezi-10. Noma ngazishintshe phela ukukhumbula ukuthi ukubala kaNkulunkulu uyakwazi kwenza usuku elodwa kube yinyanga oyinkulungwane. Wena wenze njani? Kulelo nje awusabi. Jene okusala ukuthi sekwenzekile awesabi. Amen. Nawe nje wethembile. Uthembekile lokali. Lokuyadini nezomini. Thembeyena. Ungayena namandla ukukhipha inswako. Uzoba namandla ukuhamba nami. Amen. Bakafika namhlanje kodwa wangikhipha inswako. Amen. La ongikhipha entshoneni. Uye lo uzohamba nami. Jehova wasemanzilo usase uyena namhlanje. Jehova wasemanzilo usase uyena namhlanje. Namu 2020 akashithi. Namu 2025 akashithi. Namu 2020 ngesikhathi se-COVID azange ashintsha. Ayikho eyamshintsha sekhona i-COVID. Sekubulala abaningi akumshintshanga uNkulunkulu wakhe. Sozashintsha. Wena thembe. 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 Thembe asohlusha. Esathi ayisho njalo manje athi noma sinahlushwa noma sibhelelwa kodwa liyeza ilanga lethu noma sinahlushwa noma sibhelelwa kepha liyeza ilanga lethu. Yebazalwane awufocus ezintweni ezihluphayo. Amen. Umzowina. Manje phela bona esikoleni bebekushaya. Ngokuba wasiceda wala kuyacela. Thina sayesala nabotutoshi. Ikaza ikhafele emoyeni sithi. Bathiwa ikolo ziyavala. Isikole singatanyana nayo yes. Yes nanja nani bheka lo shayana lamampela. Ngibhekane nesikora. Hale sesili
Koranyana siyobale. Uma abantu sikora ngempama. Bathe yes son. Sibale wangushaya ngempama. Wawa. So abalezakho la. Uskora. Ukuthi mina ngabhekana lesikoro. Wathi wathembe lo ushayelo. Amen. Useqale ngithenjwe ngqayi. Wena ekhundleni sokuthi ubheke uJesu engiqalisi lokuhleleliso kholo. Wena ubheke kwehlupheka. Wabheka ukuthi usejele. Waze wabala iminyaka wathi usejele. Waze wathi wayingafani noNhlanhla yasisejele ukuthi uNhlanhla kanakile ijele. Izinto abazathina sihamba kuzo thina sinaki izinto esihamba kuzo sinakele loqalile ngoba loqalile Jabini uyofeza yonke thina sinakali zonke usebenzi ngoba kusho njalo umhlabeni wecilo ngolevanga nakuthi mina nafika besiteni isilungu obuhle phela kasisa wama-2000 Amen. kusho njalo ukuthi umhlabeni wecilo ngolevangeli inkambo yakho ungabe umhlala namalanga namalanga inkambo yakho iyaguqulwa ifamily yakho. Amen. Amen.
lapha eAmbogo ngishumela khona Nkosi yami oyongcwele ngishumela abantu abafile ubiziwe ngizosisi wami usebenza khona lapha intombazana yibheleni indlela esebenza lapha la driving ngiza eAmbogo lapha kade ngishumela idumbi ngizendlela ngithi idumbi lalelani ungabashintshi wena lo nyaka uzoqeda uJesu ngisi ungasizwa thina sithi sesihamba naye noma sekwenzakalani sesidelile thina sesi bese chaphini nokuyani sidelile thina manje samadela kufa thina uyasihlaba kuyafana sizoqhubeka amen ayasihlaba kuyafana thina lento esihlala ilento yosiyena lento esifuna ungasifuni ilento ezokusakhulu amen ungaqala ukuthi isijabuliso ukuthandwa umuntu wena ongathanda abantu wanekataka kulelapha ukuthanda ukimango radokwe umango awubalele wani ngoba thuli sokuqama thuli sokukhiphisa amehlo yabo thina doctor asimi ngokuthandwa ungababoni beshaya izandla ungababoni eThanksgiving kube khona doctor ungababoni bazophapha bazenze lapha baphume bayolilizela ucabanga ukuthi yathanda khona afisa umjuma waswela ukuba ngiyahamba hamba ngainkosi ithe inkosi ngoku siyophatha ngishilo yonke yathi ngeke isenze inyala lekuyixoshe sontweni uthe ngiyophatha ofese amen niphathe ngeyonke izinezezi sizofaka poison ithi yomthelela nazo faka poison uze nazo imangaliyo ihamba nobheki ithi le poison expire ibheke uthi le bhodlela musokubathezele liyabulala ngibonile impulelisha yami ngabona kwafanisa ikati uyibona ngotesta ngekati safathile ngentando yakho thina sisisi lokalile mamshabalala uyeyo face wena impilo yakho ihlale sekulokalile ube sengameli uthi nje ngoba ukhona ukalile face lokalile ayibasa kamnandi yabo hayi ukuthi ukwenza kaNkulunkulu kaMangaza ubayeka abakhuluma ukuthi laba abakhulusi bahlale eqaleni abana amazayo nalithi amazayo phela babaza lo ayababaza amazayo athula igcoka amazayo engakabezwa kakhulu abakhuluma Jesus amen bayazibuza baphinde basiphendule bayamangala ngempilo Yesu that's when awuphumeleli ngoba uthanda futhi yazi mamandla abangakuthanda yazi ngalo uphumelela ukuthi wena ufuna abakuthandayo uma ungathandi uyalibala ngo-2025 sabanizana lolimala esontweni ukuthi ngathi abamthanda 2025 bakwethu uJesu semnyango wezulu awuyibukela imoja lakho ubona ukuthi uJesu yafuya manje wena ubukela phela isinyanga vale akalimalanga kuhle ngo-2011 emva kwenu khabo sisinohlanhla kagogo emva kwenu akalimalanga lapha sambatha ngathi yintsha yabona masintsha inomqondo omncane la sasa kuseni mangifona mina ngisengidlula kuphi sasendleleni basakulanda egaraji abakalungisi yofika 2012
Konze. Bafakazi baphela bamasiphamile kuwe. Baba. Nibelithe. Bazalwane. Lapho shayela. 12. Yangithi. Amen. Wow, konke labazalwane inkonzo ke lokho. Bayaqala ngo-2012. Bayikhonzela wena ubuyele emuva eKingdom. Mawuphuma kuthiwa hayi belo hamba nawe. Ukawa ukuthi usawufika bakephe lutho basayogoqoza. Uyogibela ngo-6. Uwe baba ngibelithe bala zivalemehlo lapho izigqoko zobona zihamba zishayiswa zitulo wena uthithekile ukuthi ya ngalesikhathi inkosi eKing Cross sekuyashukayelwa shabalala la iyaqala la iyaqala uyazi ukuthi baninyazwe indoda abanye bakhona baninyazwe ukulungiswa engafuni ukuhleleka ukuthi babambe i-protocol balimala babona ngathi too much sathi gombo sesila kula mkhukhu amaseke sasuka nawo le kwakho wawumnethela futhi ayifunethela sathi siyikhonzela wafika indoda emnyama yeyincane na-23 mina ngathi ngiyayihlonipha shabalala yabo ngathi babevaka amehlo abathanda sikamtshela bamtshela ngathi ukhona sesiyo wahlala phansi wamkingalela umuntu wami wathi kodwa namsale wayena kanjani umuntu uhlelo akithi siyafundisa la siyafundisa manje uhamba enye into bazalwane imalimazayo ibala nokufundisa enje lesikhathi imali kulesikhathi ngivubela amadiloni asisebenze ngayo ngoba ufanele ulinyazwe yinto ekhulunywa nawe ulungiswa khona angibakuthi ngiyakutshela wena uyasibuka nje usikhe kancane njengamanzi okuphela ukuthi babuya phansi wangiwaphela ubona omunye alibonda izolo esebonda phela ubana-ke yabona yena ngathi siphela ngento esisabayo soyithuba ngiyahluleka nokwehlisa umlilo phelugesayo kumafuni hayi mina manje ngiyafuna ngizuthi yabona sekuyasha manje hayi ngaphika ukuthi mina vele shabalala ngidlela into engaka yena yonke le nto ngomhlaza iyomkhuluza yena ingayibona abeka intaba yaseziyoni inganakuzenezenisa phela omunye ungitshele wathi yena katholakali uyafunda yabona sedaba ombuso ukhohliwe ukuthi wayefunda wabekhona wayefunda wabona lokuthi ayinikele wamsiza wathi uyafunda ngathi wow uyabona manje senjani sengithi wow mina kuyabona ngakhona engeshabalala isikhathi ukuthi wabona bathi ngithi mina ungabojabula umfundisi wakhe angasashonisi wathi omunye TikTok wathi yazi kungcono akuthethise naye engasaphenduli wathi ayifike ebuhlungu nje ukuthi angakuphenduli lezi-ke ziyajabulana manje kanti akaboni kuthe wawu manje angazi ngoba ngithe wawu kuyokwenzakalani ungathi ngitheni ngicale ngingangizange ngacalisa ngangithandazi bangegamela kajesu imoto ubushayisa ukhipha amehlo amakhulu nobonisa sigcane inkinga ukuthi ngivele ngiyena nginayo inhliziyo enhle engiyisolayo ukuthi yoba yingozi bona ngoba le nhliziyo yenza lento eniyithandayo ukubanjwa kwenhliziyo yenu hayi lokuthandwa uNkulunkulu wasezulwini ngamtshela umama wathi hawu namhlanje wakhuluma into engayizwa ngathi wahlala esitulweni umkami wakhala ngambona ngathi ngakhathazeki futhi hayi ngisho next uyangazi
unasimo sokherana ngasasho lesi. Sokhaba baba. Ngasasho lesi. Masakhe. Sama bathe baba ngakhe. Yangas. Yafa. Ya. Umhlaba nefana. Umhlaba. Mina sithoba sami ngiyakhuluma mari ngikhuluma into elungile ngila sathi ngifuna ukwazi ngila uthi ngiyakwazi ukuvela ngabele connect net umuntu esedecide ukuthi akasafuni ngikhuluma ngithi wow ibona yonke into mina ezokubulala nento eyingozi ngiqhazele ngomoya wesono uma wena uvala umnyango uMjehova evula iminyango wena uvala phela ezenjani ke ngoba kwayena uJehova usebenza ngenhliziyo evukayo ibona ngithi wow uphasele ekhaya ntombi ngithi yebo ungasiphuki ukuthi wafika lapha esontweni umncane kakhulu nomama boshiye esontweni ngaboshwa ushabalala umdakho ushabalala wakwashiya umntwana esontweni lelo ngabami ngathi nje ngaboshwa ushabalala ngiyakutshela shabalala ngathuka ngoma ngathi hawu masefona umntwana sasemnyango sekuveliwe uhambile umama kule umntwana esesontweni ngithi cabanga shabalala wathi shona ngoku wanamhlanje intombi yebo thando ngiyajabulisa ukumbona enikhula niqhubeka nilapha nalawa wafika abamkhulu engathi ayishaya namhlanje bazi intombi sesiyabona oyibhilile mina ngayo sesithi babafika hayi mina ngithi azidadu bawo uma babona kahle kodwa into ababanayo isandisikhulu wabo lebekhula labantwana bathi ngimboni Jesu ngiyamusika Jesu yena uthira elibu sifela kukhula naloke kusithanyana lokho kulela ama-teenager hayi wayenokulinda hayi manje sesabantu ama-teenager bethu ayivula-ke usemingcwabeni ama-teenager asemingcwabeni sisajoyina ama-teenager omngcwabo-ke manje ayikho sesiyoyenza sinama-teenager omngcwabo-ke lapho bebecula lapho urara yakhona nalo brother worship ilapho umzwa kuthiwa thina mhlawumbe umstress wakhona weza ayingisolo lokho ngamhlela ngikuse ukuthi wathini brother ukuthi hayi brother uzofela ngeke besanyana ngabona efana nami kodwa kona lo ukuthi mina ngitshela kakhulu mana nje bese ngihamba ngidla ipapa lami isiphendule andisashisa lalela mina ngitshela kakhulu abantwana ngisesontweni mina ngazi ukuthi mase ngitshela ngijikelize noma eduze kwami ngifuna ngicela ukuthi ime la nayisithi la ngoba ndiyayitshela abantu abasha bathi bazoproduce osecula ingoma wahleli wakhe le ngoma engacula ugogo Mbuli ngo-2025 laba base-Fishbowl bezwile basecula intombi odule akhipha ulozo abantu abasha bayagqodla bafuna ukubonakala iy'ntombi naye bafuna amadoda ngiboneni siboneni bona la ekulela ikwaya intombi le jabalala bona bacala kuyiplatform yokuthi madoda ngiboneni sewungangishada lo sewungangithatha lo akushiwo njalo sengidala
ukuworshipha bekubantu abasha alibanga nombono ngikho asengibona madoda ngiboneni bona mina ngiyiworshipha zocula bakhe wena kuculo lapho Uzathula nje ubelo kuphula ukudla kwami. Uthi hawu, wakithi sanwane. Yothe. Belo kuqhuba ngasibe ukuqhula uqedile ukupheka. Hawu. Yabona ipopi store. Nayi ihlahla sayo. No, ngiyamvulela. Ithi ngoma iselusha. Itambile. Abantu bazongithulela so kulongalela basibiza abantu abasha ngo-2025 hayibo bahlezi hamba wonke amasonto ayikho lento le sonto lapho ngude kakhulu ngathi bamsinduzi ahle dlala usukume ney'nsasa sesebadleni ingqalabutho zifike ingqalabutho nasi sisaqhula hayi kahleni ingqalabutho zesonto kahleni Ningala kuthayini kanti. Fanele senze sihalele nathi sibasha sithi hayi ngeke unyawo silivike ngathi yaphuphula sibonile. Ngeke siphilwe ingqalabutho. Oh, sifile ingqalabutho. Hayi kahleni 2025. Hayi msengala. Yazi ngishayo yini? Yazi bathi ntu. Sikule. Ya kule lo nkomo le. Kanti ukuthi ukhathisa kusho ukuthini? Wena uqala ukushere wenzani ukuphathisa nawo uyohamba uyohlala kahle. Ubona lo. Owayengakuthathanga. Mabe asinjongo yokuphathisa. Mina teach to live with them is up to you. Then you start. Yeah. Yeah. Choice yakho la mayikhethe ukuwe iselusha isithamile sisi oya ngiyamthanda yena oh le sisiwe nilala ngomsisi nenzani nekusupha so blanket ngoba wena bona nami bengikhili isikho iskiphini Then I show isikho iskiphini ngiyashow so wenzakaleni or khathi ngisa ngesokwini ngahamba ngongeke ukusikimela lezi yakho abalezi zidanger ngosi kodwa ziyongitshela uzwile zingimemeza nginakuthi icathula uzwile zingiphaphela zithi ifuna ivesi sengiyamnika ivesi ukuthi ngalethi ivesi eshaya yena Athi ngilaspe shawe uthi ufuna ukukhuluma lathi so uthi ngithola doctor yabazi ngendlela ongibheka ngayo ukuthi uzoletha
eshaya uyocela ivesi ngimnikeza John 3 verse 16 ukuba uNkulunkulu wathanda izwe kangaka angithi ngifuna azothi izwe ubani ukuthi ngiyini azabe nafunda leyo vesi bathe ngiyala ngasi ngilethe shabona bona la yini bezokutshela I said what I for inside to see ithi-ke noma sephonsa abayethile ongenelisa njani thembeka kuze kube senjani bazalwane kube sekupheli yokunika umchele ophile sofile kula isibongo kusho ukuthi thembeka aye thembeka ungaye ngoba shabalala into ezokwenza into zikaNkulunkulu ukuthi wena uthembekile yabanje kwe-2025 Thanksgiving lokho uNkulunkulu ye-2025 asihawuka bazalwane and then present yami sihlobo sami yayicelela sihlobo ngele mina abanginiki present uJehova wasezulwini uNkulunkulu wami uzomenzela indlela masihamba ngalo asibalekile kubatshela abangani bakho masuhamba ngalo ukuthi kwasho indoda phezu kwami dilikani ngesontweni ungazokani kusose-amen sefrayet uyazela frayet uheyi thembeka mamsithole thembeka siboni thembeka ngiyakukroka uthandaza